Umakoti womshado wakhala ngemuva kokumema isoka lakhe langaphambili elafika nomkakhe. Kwakusele izinsuku ezimbili kuphela ngaphambi komshado kaNokuthula noSibusiso, kodwa into eyayibuhlungu kakhulu kwakungeyona ingcindezi yomshado, imali eyayisichithwe, noma izinkinga ezazivame ukwenzeka emindenini. Kwakuyisimemo esisodwa. uNokuthula wayesibambe ngesandla, ebuka igama elalibhalwe kuso isikhathi eside. Mthokozisi Dlamini kanye noNkz. Zanele Dlamini. Wavala amehlo. Mthokozisi, kusho yena ngezwi eliphansi. Umama wakhe, uMaNdlovu, owayehleli eduze kwakhe, wamubheka ngokukhathazeka. Ndodakazi, kungani leli gama likwenza ube kanje? uNokuthula akaphendulanga. Kwakungekho muntu emndenini owayazi ukuthi kungani wayememe uMthokozisi. Ngisho noSibusiso wayazi nje ukuthi wayengumuntu owake waba yingxenye yempilo kaNokuthula kudala. Kodwa uSibusiso wayengazi yonke indaba. Wayengazi ukuthi uMthokozisi wayengowokuqala owake wathembisa uNokuthula ukuthi bazokwakha ikhaya ndawonye. Wayengazi ukuthi bahlukana kanjani. Futhi wayengazi ukuthi kungani, ngemuva kweminyaka eminingi, uNokuthula ayefuna lowo muntu abe khona emshadweni wakhe. Ngimemile ngoba ngifuna ukuvala isahluko esidala, kusho uNokuthula ekugcineni. uMaNdlovu wamubamba ngesandla. Kodwa kungani kufanele uvale isahluko esidala ngosuku oqala ngalo esisha? uNokuthula wathula. Ngaphakathi enhliziyweni yakhe, wayesaba ukuthi impendulo yayizomethusa naye. Kodwa wayesekade eyifihla iminyaka eminingi. Futhi manje, kwakusele izinsuku ezimbili kuphela ukuthi imfihlo iqale ukuphuma. eThekwini, uMthokozisi wayehleli emotweni nomkakhe, uZanele, ngesikhathi ebuka isimemo sikaNokuthula. uZanele wayesibukele buthule. Uyaya, ebuza. uMthokozisi akaphendulanga ngokushesha. Waphinda wafunda igama likaNokuthula. Yebo, kusho yena. uZanele wambheka. Uqinisekile? Ngizoya. Kungani? uMthokozisi wakhokha umoya. Ngoba mhlawumbe sekuyisikhathi sokuthi ngibhekane nalokho engakushiya emuva. uZanele akazange athukuthele. Wayengumuntu owazi umlando womyeni wakhe. Wayazi ukuthi ngaphambi kwakhe kwakukhona owesifazane owake wabaluleka kakhulu kuye. Kodwa wayengazi yonke imininingwane. uMthokozisi noNokuthula babethandane besebancane eMgungundlovu. Babenezinhlelo eziningi. Babefuna ukwakha ikhaya, baqale ibhizinisi, babeke imali ebhange, futhi baphile impilo ababeyiphupha. Kodwa impilo yaphenduka. Ngolunye usuku, uMthokozisi wathola umsebenzi eGoli. Wabona sengathi lelo kwakuyithuba lokushintsha impilo yabo. Kodwa ngesikhathi esifanayo, umndeni wakhe wabhekana nenkinga enkulu yezimali. Wathatha isinqumo esasingeke siphinde silungiswe kalula. Wahamba. uNokuthula wakuthatha njengokushiywa. uMthokozisi wakuthatha njengomhlatshelo. Iminyaka yadlula. Washada noZanele. uNokuthula naye waqhubeka nempilo yakhe. Manje wayeseshada noSibusiso. Kodwa kukhona into eyodwa uMthokozisi ayengakaze ayitshele muntu. Ngisho noZanele. Waphendukela kuye emotweni. Zanele. Yebo. Uma sesifika emshadweni, ngicela ungibuze lutho phambi kwabantu. uZanele wambheka emehlweni. Kungani? uMthokozisi wathula. Ngoba kukhona into uNokuthula angayazi. uZanele wamangala. Yini leyo? uMthokozisi wakhanyisa imoto. Ngizoyisho uma sesifikile. eSoweto, uSibusiso wayelungiselela umshado wakhe nomndeni wakhe. Kwakukhona injabulo endlini. Abesifazane babepheka, amadoda exoxa ngezindleko, izingane zigijima yonke indawo. uSibusiso wayengumuntu ozolile.
Wayesebenza kanzima, egcina imali, futhi ekholelwa ekutheni umshado kufanele wakhe ikusasa elizinzile. Wayethengele uNokuthula umshwalense wokuphila njengengxenye yokuhlela ikusasa labo. Wayefuna ukuthi noma yini eyenzekayo, umndeni ungashiywa usenkingeni. Kodwa kulezo zinsuku, wayeqaphela ukuthi uNokuthula wayengasekho enhliziyweni yakhe njengakuqala. Wayethula kakhulu. Ngolunye usuku wambuza, "Nokuthula, kukhona okukhathazayo? Cha. Ungangitsheli ukuthi akukho lutho. Ngiyakubona." Wabheka phansi. "Sibusiso, kukhona umuntu engimemile emshadweni." "Ubani?" "Umthokozisi." uSibusiso wathula. "Lowo mthokozisi?" "Yebo." "Isoka lakho langaphambili." uNokuthula wavuma ngekhanda. uSibusiso akazange amemeze. Akazange athukuthele. Wahlala phansi. "Futhi uza yedwa?" uNokuthula wabheka eceleni. "Cha." "Uza nobani?" "Nomkakhe." Kwakungathi igumbi lonke lithule. uSibusiso wahleka kancane, kodwa kwakungekhona ukuhleka kwenjabulo. "Ngakho usumeme umuntu owake waba uthando lwakho, manje uza nomkakhe emshadweni wethu. Ngiyazi ukuthi kubukeka kanjani." "Cha, Nokuthula. Angifuni ukubukeka. Ngifuna ukwazi iqiniso." uNokuthula wakhihla isililo. "Ngiyafunga, Sibusiso, angimemanga ngoba ngisamthanda." "Pho kungani?" uNokuthula wavula umlomo. Kodwa amazwi awaphumanga. uSibusiso wasukuma. "Uma ungakwazi ukungitshela namuhla, ngizokulinda. Kodwa ngifuna ukwazi ngaphambi komshado." Waphuma. uNokuthula wasala yedwa. Wabheka isandla sakhe lapho ayegqoke khona indandatho. Wasehleba. "Ukube bewazi konke, Sibusiso." Ngosuku olwandulela umshado, imoto kaMthokozisi yafika eMgungundlovu. uZanele wehla kuqala. Wayegqoke ngendlela elula nenhle. uMthokozisi walandela ephethe isikhwama. Bafika endlini kaNokuthula. uNokuthula wayemi egcekeni noMandlovu ngesikhathi ebabona. Inhliziyo yakhe yashaya ngamandla. uMthokozisi wema. Baphinde babukana ngemuva kweminyaka eminingi. "Sanibonani," kusho yena. uNokuthula wazama ukumamatheka. "Yebo, sanibonani." uZanele wamanga uNokuthula. "Ngiyajabula ukukwazi ekugcineni." uNokuthula wamanga naye, kodwa amehlo akhe ayesegcwele izinyembezi. uMthokozisi wabona. "Usaphila kahle?" "Ngiyaphila." "Umshado usulungile?" "Cishe." Kwakukhona ukuthula okungajwayelekile. uMandlovu wababizela ngaphakathi. Kodwa ngaphambi kokuba bangene, uMthokozisi wabamba uNokuthula ngesandla. "Ngicela sikhulume." uNokuthula wabheka uZanele. uZanele wathi, "Hambani. Ngizolinda." Baya ngemuva kwendlu. uMthokozisi wakhuluma kancane. "Kungani ungimemile?" "Ngikutshelile. Bengifuna ukuvala okwedlule. Lokho akusilo iqiniso lonke." uNokuthula wathula. "Mthokozisi, angifuni ukuphinde siphikisane. Angizile ukuzophikisana nawe." "Pho?" Wambheka isikhathi eside. "Ngize ngoba sekuyisikhathi sokuthi ngikutshele ukuthi kungani ngahamba." uNokuthula waphenduka. "Angifuni ukuzwa." "Uyadinga ukuzwa." "Cha." uNokuthula. "Sekuyiminyaka eminingi, Mthokozisi. Sengakha impilo yami." "Ngiyazi. Ngakho ungayiphazamisi." uMthokozisi wathula. Wabe esethi, "Ngangingafuni ukukushiya." uNokuthula waphenduka ngokushesha. "Ungaqali." "Ngangingafuni." "Pho kungani wahamba?"
Umthokozisi wabheka phansi. UNokuthula walinda. Yini? Umthokozisi akaphendulanga. Kodwa ubuso bakhe babushintshe ngokuphelele. Ngabo lobo busuku, uSibusiso wathola ucingo olungajwayelekile. Umuntu owayefona wayengazange azazise. Ungubani? uSibusiso. Yebo. Ngicela ungilalele kahle. Kukhona into okumele uyazi ngoNokuthula ngaphambi kokuba ushade. uSibusiso wahlala phansi. Usho ukuthini? Umthokozisi akafikanga kulo mshado ngenxa yokubingelela nje. uSibusiso wathula. Uthini? Buza uNokuthula ukuthi kwenzekani eminyakeni edlule. Ungubani wena? Ucingo lwavalwa. uSibusiso wazama ukuphinda afonele lowo nombolo. Yayingasatholakali. Ngaphakathi endlini, uNokuthula wayelele embhedeni engakwazi ukulala. Wayebuka indandatho yakhe. Ngakolunye uhlangothi lomuzi, umthokozisi wayehleli noZanele. uZanele wathi, "Manje ngicela ungitshele. Yini ongakaze uyitshele mina?" Umthokozisi wambheka. Ngaphambi kokuthi ngihambe kuNokuthula, ngathola ukuthi ubaba wakhe wayesenkingeni enkulu yezimali. uZanele walalela. Ngamthatha ubaba wakhe ngamyisa kubantu ababengamsiza. Ngase ngithatha isikweletu esikhulu egameni lami ukuze ngisindise ibhizinisi lakhe. uZanele wamangala. Kungani ungakaze ungitshele? Ngoba angizange ngenze lokho ukuze ngidunyiswe. Pho kungani wahamba? Umthokozisi wabamba ikhanda. Ngoba umuntu enganginkweleta wangisongela. Wathi uma ngingahambi, uNokuthula nomndeni wakhe bazolahlekelwa yikho konke. uZanele wathula. Ngakho wamshiya ukuze umsindise. Umthokozisi wavuma ngekhanda. Kodwa yena wayecabanga ukuthi ngimshiya. uZanele wambamba ngesandla. Futhi manje. Umthokozisi wabheka iwindi. Manje sengiyazi ukuthi iqiniso kumele liphume. Kodwa bobabili babengazi ukuthi umuntu owayefonele uSibusiso wayesephethe enye ingxenye yemfihlo. Ingxenye eyayingase iguqule ngokuphelele lowo mshado. Futhi ekuseni, ngaphambi kokuba kufike izivakashi, umuntu ongaziwa wayezofika emzini kaNokuthula ephethe ifayela elidala. Ifayela elalinemibhalo eyayingakaze ibonwe uNokuthula. Futhi ngaphakathi kulo kwakukhona igama lakhe. Ekuseni uNokuthula wavuka ngaphambi kwawo wonke umuntu. Wayengalalanga kahle. Amazwi kaMthokozisi ayelokhu ebuyela engqondweni yakhe. Ngangingafuni ukukushiya. Wayengakaze amtshele lokho ngaphambili. Kodwa wayengakafuni ukukholwa. Wathi esaphuma ekamelweni, wezwa umuntu ekhuluma noMandlovu egcekeni. Ngifuna ukukhuluma noNokuthula. uNokuthula waphuma. Phambi kwakhe kwakumi indoda endala ayengayazi, iphethe ifayela elinsundu. Ungubani? Ngibizwa ngomnumzane Khumalo. Bengisebenza nomalume wakho eminyakeni edlule. uNokuthula wabheka ifayela. Lelo fayela ngelani? Ngicabanga ukuthi sekuyisikhathi sokuthi ulibone. Walivula. Kwakukhona amaphepha amaningi, amarisidi nezivumelwano. uNokuthula waqala ukufunda. Wabona igama likayise. Wabe esebona igama likaMthokozisi. Ubuso bakhe bashintsha. Kungani igama likaMthokozisi likhona lapha? Umnumzane Khumalo wahlala phansi. Ngoba le ndoda yakhokha isikweletu somndeni wakho. uNokuthula wanyakazisa ikhanda. Cha. Yebo. Ubaba wayengitshele ukuthi ibhizinisi lakhe lalahleka ngenxa yesikweletu. Lokho kwakuyiqiniso. Pho uMthokozisi wenzani? Wakhokha ingxenye enkulu yaso. uNokuthula waqala ukukhala. Kodwa kwakukhona okunye. Umnumzane Khumalo wakhomba elinye iphepha. Funda lapha.
uNokuthula walifunda. Kwakubhalwe ukuthi uMthokozisi wayevumile ukukhokha isikweletu, kodwa wathi igama lakhe lingaveli. Kungani? Wathi uma umndeni wakho wazi, ubaba wakho wayezokwenqaba usizo. uNokuthula wabamba umlomo. Ngaleso sikhathi uSibusiso wayeseza endlini. Wabona uNokuthula ephethe ifayela, izinyembezi zehla ebusweni. Kwenzekani? uNokuthula wambheka. Kodwa ngaphambi kokuba aphendule, uMnumzane Khumalo wathi, "uSibusiso, nawe kufanele ukwazi lokhu." uSibusiso wahlala phansi. uMnumzane Khumalo wabeka amaphepha phambi kwakhe. "Lena akuyona indaba yothando kuphela," kusho yena. "Yindaba yomndeni, imali nokuzidela." uSibusiso wafunda amaphepha kancane. Wayengakhululekile. Kungani uMthokozisi engazange atshele uNokuthula? Ngoba wayethembise uyise ukuthi ngeke akhulume. uNokuthula wayesakhala. "Ngakho yonke leminyaka bengicabanga ukuthi wangishiya ngoba wayengasafuni mina." uMnumzane Khumalo wamthinta ehlombe. "Wayengakushiyanga ngenxa yokungakuthandi." uSibusiso wabheka phansi. Ngaleso sikhathi waqonda ukuthi ucingo ayeluthole izolo lwalungahlosile ukumhlukumeza kuphela. Kwakukhona umuntu owayefuna ukuthi iqiniso liphume. Kodwa kungani manje? uSibusiso wabuza. "Ubani owathumela leli fayela?" uMnumzane Khumalo wathula. "Angikwazi ukukutshela." "Kungani?" "Ngathembisa." "Wathembisa bani?" uMnumzane Khumalo wabheka uNokuthula. "Umuntu oseke wakhathazeka kakhulu ngenxa yaleli fayela." uNokuthula waphakamisa amehlo. "Mina? Cha." Wathula isikhashana. "Umama wakho?" uNokuthula wamangala. "Umama?" uMandlovu wayesemi eceleni. Ubuso bakhe babugcwele izinyembezi. "Sengike ngakutshela ukuthi kunezinto engangingafuni uzazi." "Ngangingafuni ukuthi uthwale ubuhlungu bukayihlo." uNokuthula waphendukela kuye. "Kungani ungangitshelanga?" uMandlovu wakhihla isililo. "Ngoba ngaleso sikhathi wawusemncane. Futhi ngangazi ukuthi uma uthola iqiniso, uzomfuna uMthokozisi." "Ngabe kwakuyicala yini lokho?" "Cha." uMandlovu wabheka phansi. "Yingakho ngizisola." uSibusiso waphuma endlini wahamba waya egcekeni. Wayedinga ukuba yedwa. uNokuthula wamlandela. "Sibusiso." Waphenduka. "Ngilalele." "Ngiyaxolisa." "Ngani?" "Ngoba angizange ngikutshele konke." "Yini enye?" uNokuthula wavala amehlo. "Ngemuva kokuthi uMthokozisi ehambile, ngangilokhu ngimthumelela imiyalezo." uSibusiso wathula. Waphendula. "Ekuqaleni yebo. Kodwa ngelinye ilanga wathi akumele siphinde sikhulume." "Kungani?" "Wathi ufuna ngiqhubeke nempilo yami." uSibusiso wambuka isikhathi eside. "Futhi wenza njalo?" "Ngazama." "Wabe esebuya nini?" "Akazange." "Pho kungani ummemile?" uNokuthula wakhala. "Ngoba ngangifuna ukubonga." uSibusiso wathula. "Ukubonga?" "Yebo. Ngangingazi ukuthi wasisiza. Bengicabanga ukuthi wangishiya." uSibusiso wakhokha umoya. "uNokuthula, angifuni ukuncintisana nendoda yakudala." "Awuncintisani nayo." "Ngakho kungani ngizwa sengathi kunomuntu wesithathu phakathi kwethu?" uNokuthula wasondela kuye. "Ngoba nami ngisanda kuthola ukuthi kunendaba engingazange ngiyazi." uSibusiso wambamba ngesandla. "Ngiyakholwa." uNokuthula wamangala. "Uyangikholwa?" "Yebo." "Kungani?" "Ngoba ngiyakwazi ukubona emehlweni akho."
Awukhali ngenxa yokuthi usamthanda. Ukhala ngoba ubuhlungu obudala buvele babuyela kuwe. UNokuthula wakhala kakhulu. uSibusiso wamanga. Kodwa ngaphakathi enhliziyweni yakhe kwakukhona umbuzo owodwa. Uma uMthokozisi wayeseke wahlenga umndeni kaNokuthula, kungani impilo yakhe yagcina ihlukene kangaka? Impendulo yayisondela. Kodwa kwakungeyona impendulo uSibusiso ayeyilindele. uZanele wayehleli yedwa lapho ethola khona isikhwama esidala semibhalo kaMthokozisi. Wayengafuni ukusivula. Kodwa ngesikhathi esesha iselula yakhe ngaphakathi kwesikhwama, kwawa incwadi. Wayibamba. Phezulu kwakubhalwe Nokuthula. uZanele wahlala phansi. Wazi ukuthi kwakungelona ilungelo lakhe ukufunda. Kodwa into ethile yamphoqa. Wayivula. Incwadi yayineminyaka eminingi. uMthokozisi wayebhale ukuthi, "Ngiyaxolisa ngokuthi kufanele ngihambe ungazi isizathu. Ngifisa sengathi ngingakutshela konke. Kodwa uma ngikutshela, uzofuna ukungilandela. Angifuni impilo yakho yonakale ngenxa yami." uZanele wayeka ukufunda. Izinyembezi zehla. uMthokozisi wangena. Wabona incwadi esandleni sakhe. uZanele wabheka phezulu. "Kungani ungangitshelanga? Bengingafuni ukukubuyisela kuleyo mpilo. Ucabanga ukuthi bengizokwesaba?" Cha. Pho. uZanele wema. "Bengifuna ukwazi indoda engashada nayo ngokuphelele." uMthokozisi wathula. uZanele wasondela kuye. "Ngabe usamthanda?" Umbuzo wamenza wathula isikhathi eside. "Angazi." uZanele wamangala. Kodwa ngaphambi kokuba athukuthele waqhubeka. "Ngiyazi ukuthi kwake kwaba khona uthando. Kodwa manje uNokuthula akayena owesifazane engangimazi. Unempilo yakhe. Nami nginempilo yami." uZanele wakhihla isililo. "Pho kungani ubuyele lapha?" "Ukuze ngiqede into engangingayiqedanga." "Yini?" uMthokozisi wabheka ifayela elalisesandleni sakhe. "Ukumtshela ukuthi akazange alahlwe." uZanele wavuma ngekhanda. "Ngicela uma usumtshela, ungamshiyi futhi enezinyembezi." "Angisoze." Kodwa bobabili babengazi ukuthi ngaphandle komuzi kwakumi indoda eyayilalele yonke le ngxoxo. Futhi le ndoda yayazi imfihlo enkulu kunazo zonke. Indoda eyayimi ngaphandle kwakunguBhekizizwe, umfowabo omdala kaNokuthula. Wayebuye eminyakeni eminingi edlule, ngesikhathi umndeni wabo ubhekene nenkinga. Kodwa uBhekizizwe wayengakaze amtshele udadewabo ukuthi kungani uMthokozisi ayesuke emndenini wabo. Wayazi. Wayekhona ngalelo langa. Wayezwile uMthokozisi ekhuluma noyise. Wayazi ngesikweletu. Wayazi nangosongo. Kodwa kwakukhona into eyodwa ayengakaze ayisho. Ngalelo langa, uMthokozisi wayengakaze ahambe ngokuzithandela. Waphoqwa. Futhi umuntu owamphoqa kwakungumuntu osondelene kakhulu nomndeni. uBhekizizwe wayegcine le mfihlo iminyaka eminingi ngenxa yesifungo ayesenze kuyise. Kodwa manje uyise wayeseshonile. Wayengase akhulume. Wabheka umuzi. Sekwanele, kusho yena yedwa. Wangena. uNokuthula wambona. "Bhuti, ngifuna ukukhuluma nawe." "Ngani?" uBhekizizwe wahlala phansi. "Ngoba sengikhathale ukubona abantu ababili abangenacala bethwala ubuhlungu beminyaka eminingi." uNokuthula waqala ukwesaba. "Usho ukuthini?" uBhekizizwe wabheka uSibusiso. "Nawe kufanele ulalele." uSibusiso wahlala phansi. uBhekizizwe waphefumula kakhulu. uMthokozisi akazange ahambe ngenxa yesikweletu kuphela. uNokuthula wabamba isandla sikaSibusiso. "Pho ngenxa yani?"
UBhekizizwe waphendula. Ngoba kukhona umuntu owamtshela ukuthi uma engakushiyi uzokulimaza. UNokuthula wathula. Ubani? UBhekizizwe wabheka ngasemnyango. Kwakumi uMthokozisi. Amehlo akhe ayegcwele izinyembezi. Wathi, manje sekuyisikhathi sokuthi ngikhulume. Futhi ngalelo langa, imfihlo eyayigcinwe iminyaka eminingi yayisizovela. Kodwa umuntu owayesengozini enkulu ngenxa yale mfihlo wayengeyena uMthokozisi. KwakunguNokuthula uqobo. uMthokozisi wangena endlini kancane. UNokuthula wayesambuka engakholwa. Mthokozisi, ubusazi? Yebo. Ubuwazi ukuthi ubhuti uyazi konke? Cha. Bengingazi ukuthi usezokutshela. UBhekizizwe wakhuluma. Sekuyiminyaka ngithule. Kodwa manje sengibona ukuthi ukuthula kwami sekubuhlungu kakhulu kunokukhuluma. UNokuthula wayesephelelwe amazwi. Ngitshele iqiniso, kusho yena. Kungani wahamba? uMthokozisi wahlala phansi. Ngalelo langa, ubaba wakho wayesezolahlekelwa yikho konke. Kodwa kwakungekhona lokho kuphela. Yini enye? Umuntu owayemnike imali wayefuna ukuthi mina ngikhokhe isikweletu sonke. Ngavuma. uSibusiso wamangala. Kungani? Ngoba uma ngingavumi, babezosithathela ibhizinisi, indlu, nayo yonke impahla. UNokuthula wabuza. Pho kungani ungitshelanga? Ngoba umuntu lowo wangisongela. Wakutshelani? uMthokozisi wathula. UBhekizizwe waqhubeka. Wathi uma uMthokozisi engahambi empilweni yakho, uzokwenza into embi kuwe. UNokuthula wavala umlomo. Ubani? uMthokozisi wambheka. Umuntu owayesondelene nomndeni wakho. Ubani? uMthokozisi wathula. UNokuthula waqala ukuqonda ukuthi wonke umuntu owayekulendlu wayebukeka sengathi kukhona akwaziyo. Ngicela ningangifihleli lutho, kusho yena. uMthokozisi wabamba umoya. Ngangingafuni ukuthi umuntu engangimthanda alimale ngenxa yami. UNokuthula wakhala. Wangishiya ukuze ungivikele? Yebo. Bese ngichithe yonke le minyaka ngikuzonda. uMthokozisi wehlisa ikhanda. Ngiyaxolisa. UNokuthula wasondela kuye. Kodwa akazange amange. Wamane wathi, ngifisa sengathi wangitshela. Nam. Kwakungokuqala eminyakeni eminingi ukuthi bobabili bakhale ngenxa yento efanayo. Kodwa uBhekizizwe wayesabambe iqiniso elikhulu. Wayengakasho ukuthi ubani owabenza bahlukane. UBhekizizwe wabheka iwashi. Sekumele ngikhulume. uMandlovu wathi, Bhekizizwe, ngicela ungasheshi. Ma, sekudlule isikhathi esiningi. UNokuthula waphenduka. Ma, yini enye ongayazi? uMandlovu wakhala. Angifuni ukukulahlekelwa ngosuku lomshado wakho. Awungilahlekelwanga. Kodwa ngidinga iqiniso. UBhekizizwe wathi. Umuntu owasongela uMthokozisi kwakungumnumzane Dube. uSibusiso wabuza. Ubani lowo? Wayengumuntu owayesebenza nobaba ebhizinisini. UNokuthula wamangala. Dube. Yebo. Wayekhumbula le ndoda. Yayivame ukuza ekhaya ngesikhathi ibhizinisi likayise lisasebenza. UBhekizizwe waqhubeka. Wayeseboleke ubaba imali eningi. Lapho ibhizinisi liqala ukuwa, wafuna yonke imali ngesikhathi esisodwa. Futhi uMthokozisi wangenela. uSibusiso wabheka uMthokozisi. Wamthatha kanjani lo muntu? Ngamthembisa ukuthi ngizokhokha kancane kancane. Pho kungani wakusongela? uMthokozisi wathi. Ngoba wayefuna ukulawula ibhizinisi lomndeni. UNokuthula wabuza.
Kwenzekani kuye? uBhekizizwe waphendula. Wahamba eNingizimu Afrika. Uphi manje? Angazi. Kwakukhona ukuthula. Kodwa uBhekizizwe wayengakasho konke. Ngaphambi kokuba ahambe washiya into. Yini? Incwadi. Incwadi kabani? Eyakho Nokuthula. uNokuthula wamangala. Kungani? Ngoba umthokozisi wayefuna ukuthi ngikunike yona uma usumdala ngokwanele ukuqonda. Wawuyigcinaphi? uBhekizizwe wakhomba ibhokisi elincane. Ngiyiphethe iminyaka engaphezu kweshumi. uNokuthula wayesaba ukuyithatha. Kodwa ekugcineni wayivula. Ngaphakathi kwakukhona isithombe sakudala. KwakunguNokuthula noMthokozisi besebancane. Ngemuva kwesithombe kwakubhalwe, noma singagcina singahlangani, ngifuna wazi ukuthi ngake ngakuthanda ngenhliziyo yonke. uNokuthula wakhihla isililo. uZanele naye wayesekhala. uSibusiso wabheka phansi. Kodwa ngaphakathi ebhokisini kwakukhona enye into. Idokhumenti. Futhi leyo dokhumenti yayihlobene nekusasa likaNokuthula. uNokuthula wakhipha idokhumenti. Yini lena? Umthokozisi waphenduka. Wathi uma eyibona, ubuso bakhe bashintsha. Bhekizizwe le. uBhekizizwe wavuma ngekhanda. Yebo. uSibusiso wasondela. Yini? Umthokozisi wathula. uBhekizizwe wathi. Ngaphambi kokuba umthokozisi ahambe, wasungula i-akhawunti yokonga ngemali yakhe. uNokuthula wabheka yena. Eyami? Yebo. Kungani? Wayefuna ukuthi uma ngelinye ilanga udinga ukuqala impilo yakho ngaphandle kwakhe, ube nento ongancika kuyo. uNokuthula wayengasakwazi ukuzibamba. Kungani ngingakaze ngiyithole? uBhekizizwe wathi. Ngoba umthokozisi wayengafuni ukuthi wazi ukuthi ubesakusiza. Ngabe imali isekhona? Umthokozisi wavuma. Yebo. Kungani? Ngoba angizange ngiyithathe. uNokuthula wambuka. Ubungayithatha? Ngangingayidingi. Pho kungani wayibeka? Ngoba ngangifuna ukuthi ube nekusasa. uNokuthula wakhala. uSibusiso wamgona. Kodwa kwakukhona into eyayimenza akhathazeke. Leyo mali isekhona iminyaka yonke? Umthokozisi wathi. Yebo. Futhi manje sekunenzalo. uSibusiso wabheka uNokuthula. Lokho kusho ukuthi ki? Umthokozisi wamphazamisa. Angifuni ukuthi le mali ibangele ingxabano phakathi kwenu. uNokuthula wanikina ikhanda. Angiyifuni. Kungani? Ngoba angikaze ngikuthande ngenxa yemali. Umthokozisi wamamatheka kabuhlungu. Ngiyazi. Ngifuna into eyodwa kuphela. Yini? Ngifuna ukwazi ukuthi kungani waze wakwazi ukushada nomunye umuntu. uZanele wezwa amazwi lawo. Wabheka uNokuthula. Ngicela ungabuzi lokho ngokungafanele. uNokuthula wabheka phansi. uZanele wabe esethi. Washada nami ngoba wayedinga umuntu owayengakwazi ukuqala naye impilo entsha. Kodwa ngemuva kweminyaka, ngaqonda ukuthi ingxenye yakhe yayisalokhu izama ukubhekana nokwedlule. uNokuthula wathula. uZanele wamamatheka. Futhi namuhla ngiyazi ukuthi akudingeki ngilwe nawe. uZanele wathatha isandla sikaNokuthula. Ngifuna ukutshela into. uNokuthula wabheka yena. Angizange ngize lapha ukuzokuphikisa. Ngiyazi. Cha, awazi. uZanele wakhihla izinyembezi. Ngake ngazizwa sengathi ngishade nomuntu osenhliziyweni yakhe kunomunye umuntu. uNokuthula wathula. Kodwa ngathi uma ngiqala ukuzwa indaba yakho, ngaqonda ukuthi akunjalo.
Pho kuyini? Uthando oludala aluhlali luyisifiso sokubuyela emuva. Kwesinye isikhathi luba yinxeba elingakaze lithole ithuba lokuphola. UNokuthula wabheka uMthokozisi. uZanele waqhubeka. UMthokozisi wayengakaze akhohlwe okwenzeka. Kodwa wayengafuni nokuphazamisa impilo yakho. Kungani ungakaze ungitshele konke? Ngoba nami ngangingazi konke. UMthokozisi wehlisa ikhanda. uZanele wathi, namuhla ngiyabona ukuthi umuntu angaba nomlando omkhulu, kodwa lokho akusho ukuthi akanalo ikusasa. uSibusiso wabheka uZanele. Ngiyabonga. uZanele wamamatheka. Ungangibongi. Nami bengidinga ukuzwa lokho. Kwakukhona ukuthula okumnandi phakathi kwabo. Abantu ababekade becabanga ukuthi bazoba yizitha babesehleli ndawonye. Kodwa ngaphandle, amalungiselelo omshado ayeqhubeka. Abesifazane babepheka. Izingane zazilungisa izihlalo. Amadoda ayelungisa indawo. Akekho owayazi ukuthi ngaphakathi endlini kwakusanda kuvulwa isahluko esasingafihlwe iminyaka eminingi. Nokho, uNokuthula wayengakakhululeki. Wayezizwa sengathi kukhona okunye. Waphendukela kuMthokozisi. Ngabe usangitshela konke? uMthokozisi wathula. Yebo. Uqinisekile? Wabheka uZanele. uZanele naye wamubheka. uMthokozisi wathi, kunento eyodwa kuphela engisadinga ukuyisho. Yini? Indaba yemali oyitholile ayizange iphele lapho. uNokuthula wamangala. Usho ukuthini? Le mali ayizange ibe eyakho kuphela. uSibusiso wabuza. Pho eyani? uMthokozisi wathula. Yeyengane. uNokuthula waqina. Yiphi ingane? uMthokozisi wabheka phansi. Ingane owake wacabanga ukuthi yalahleka. uNokuthula wabamba isifuba. Ingane, kusho uNokuthula ngezwi elithuthumela. uMthokozisi akazange aphendule ngokushesha. uSibusiso wambheka. Ngicela ukhulume kahle. Yisiphi lesi sikhathi? uNokuthula wayesebambe isandla sikaMandlovu. uMandlovu waqala ukukhala. Ngangingafuni lokhu kuphume namuhla. uNokuthula waphenduka kuye. Yini oyaziyo? uMandlovu wehlisa ikhanda. Ngiyaxolisa. Ngani? Ngoba ngake ngakutshela amanga. Igumbi lathula. uNokuthula wema. Mayelana nani? uMandlovu wabamba isandla sakhe. Ngaleso sikhathi wawusesikoleni. Mina nobaba wakho sathola ukuthi ukhulelwe. uNokuthula wanyakazisa ikhanda. Cha. Wazala ingane. uNokuthula waqala ukuphefumula kanzima. Ngabe ingane yami yafa? uMandlovu wakhala. Cha. uNokuthula wama sengathi umzimba wakhe wonke wawusuphelelwe amandla. Pho. uMthokozisi wathi. Yaphila. uNokuthula wambheka. Wenzani ngayo? Yayiswa kwenye indawo ukuze ikhuliselwe khona. Ubani owayazi? uMandlovu, uBhekizizwe noMthokozisi. uSibusiso wabheka uNokuthula ngokudabuka. Kungani ungazange utshelwe? uMandlovu wathi. Ubaba wakho wayesaba ukuthi impilo yakho izokonakala. Wayefuna ukuthi uqede izifundo zakho. uNokuthula wayekhala manje. Ngabe ingane yami ikuphi? Akekho owaphendula. Waphinda wabuza. Ngabe ingane yami ikuphi? uMthokozisi waphakamisa amehlo. Ngiyazi ukuthi ikuphi. uNokuthula wambamba engalweni. Ngitshele. Ngizokutshela. Manje. uMthokozisi wakhihla izinyembezi. Ngoba yingakho ngize emshadweni wakho. uSibusiso wasondela.
Kungani? Umthokozisi wabheka uNokuthula. Ngoba ingane yakho wami. Ingane yakho izobe ikhona emshadweni wakho. uNokuthula wabamba umlomo. Ubani? Umthokozisi akazange aphendule. Kodwa emnyango kwakumi intombazane encane eyayisanda kufika nomuntu wesifazane omdala. Intombazane yabuka uNokuthula isikhathi eside. Yabe isibuza, ngabe nguwe uNokuthula? uNokuthula akazange akwazi ukukhuluma. Intombazane yamamatheka. Ngatshelwa ukuthi kufanele ngize lapha ngaphambi komshado. Futhi ngalowo mzuzu, uNokuthula waqonda ukuthi imfihlo ayeyifuna iminyaka eminingi yayisimi phambi kwakhe. Kodwa kwakusenombuzo owodwa kuphela, kungani umthokozisi ayekhethe ukulinda kuze kube usuku lomshado? uNokuthula wayengakwazi nokuphefumula kahle. Intombazane eyayimi emnyango yayibukeka ineminyaka engaba ngu-20. Yayigqoke kahle, kodwa ubuso bayo babunokudideka. Yaphinda yathi, ngabe nguwe uNokuthula? uNokuthula wavuma ngekhanda. Yebo. Intombazane yasondela. Ngibizwa ngwayanda. Lelo gama lamthinta uNokuthula ngendlela ayengayilindele. U-Ayanda. Yebo. uNokuthula wabheka umthokozisi. Uyazi ukuthi ubani? Umthokozisi wakhihla izinyembezi. Uyindodakazi yakho. uNokuthula wahlala phansi. Wayengakaze acabange ukuthi amazwi amathathu angaguqula impilo yomuntu. Uyindodakazi yakho. Iminyaka engama-20 yayisidlulile. Wayeke wakhala yedwa, wabuza imibuzo, wazibuza ukuthi ingane yakhe yayiphila kanjani. Manje yayimi phambi kwakhe. U-Ayanda wayengazi ukuthi enzeni. Ngitsheliwe ukuthi kufanele ngize lapha. uNokuthula wasukuma kancane. Ubani okutshelile? Owesifazane ongikhulisile. Kwangena owesifazane omdala. Ngiyaxolisa, kusho yena. Bengingafuni ukungena phakathi kwezindaba zenu. uNokuthula wamgqolozela. Wena ungubani? NginguMasibiya. Wathula. Ngakhulisa u-Ayanda. uNokuthula wabheka u-Ayanda. Ubuwazi ukuthi ngingubani? Cha. Uthole nini? Ezinyangeni ezimbili ezedlule. uNokuthula wabamba isandla sakhe. U-Ayanda akazange asisuse. Kodwa akazange futhi asibambe ngamandla. Kwakusekusha. Kwakungaziwa. Kwakuyiminyaka eminingi eyayidinga usuku olulodwa ukuze ichazwe. uSibusiso wasondela kuNokuthula. Thula, kusho yena. Akudingeki uxazulule yonke into namuhla. uNokuthula wabheka u-Ayanda. Ngicela uhlale. U-Ayanda wavuma. Kodwa ngaphambi kokuba ahlale wabuza. Kungani ungangifuni? uNokuthula wakhihla isililo. Angikaze ngingakufuni. U-Ayanda wathi. Pho kungani wangishiya? Umbuzo wawulula. Kodwa impendulo yawo yayizodinga wonke umuntu owayekhona ukuba abhekane nesikhathi esidlule. uMandlovu wahlala phansi no-Ayanda. Ngicela ungizwe, kusho yena. U-Ayanda wabheka uNokuthula kuqala, wase ebuka uMandlovu. Ngesikhathi uzalwa, umama wakho wayesemncane kakhulu. uNokuthula wakhala. Ubaba wakho wayesaba ukuthi uzolahlekelwa yithuba lokufunda nokwakha impilo yakhe. U-Ayanda wabuza. Pho kungani ningangishiyanga naye? uMandlovu wehlisa ikhanda. Ngoba sasikholelwa ukuthi lokho kwakuzoba ngcono kuwe. Kwaba ngcono. Umbuzo wamenza athule. U-Ayanda waqhubeka. Ngakhula ngibuza ukuthi abazali bami bakuphi. uNokuthula wayengasakwazi ukubamba izinyembezi. Ngiyaxolisa. U-Ayanda wambheka. Wawungazi ukuthi ngikhona. Bengazi ukuthi ngikhona.
Kodwa angizange ngazi ukuthi ngizophinde ngikubone. Ubani owayengivakashela? UNokuthula wabheka uMthokozisi. U-Ayanda naye wambheka. Mina, kusho uMthokozisi. Wawungubani kimi? Umuntu owayezama ukuqinisekisa ukuthi awuntuli. Kungani? Ngoba ngangazi ukuthi ungubani. U-Ayanda wathula. Ubuwazi ukuthi uNokuthula ungumama wami? Yebo. Kungani ungangitshelanga? Ngoba ngangisaba ukuthi iqiniso lingakuphazamisa. U-Ayanda wathatha umoya. Ngakho nonke nanicabanga ukuthi ningangenzela izinqumo. Akekho owaphendula. Waphendukela kuNokuthula. Ngabe uyajabula ukungibona? UNokuthula wamamatheka phakathi kwezinyembezi. Ngijabule ngendlela engingakwazi ukuyichaza. U-Ayanda naye wamamatheka kancane. Ngangingazi ukuthi ngizothini uma ngikubona. UNokuthula wamthinta esihlathini. Nawe awudingi ukusho lutho. Kwakungesona isixazululo. Kodwa kwakuyisiqalo. Futhi ngaleso sikhathi uSibusiso waqaphela into eyodwa. Umshado wabo wawungase ungabe usaba umcimbi ababewuhlelele wona. Kodwa mhlawumbe wawuzoba yinto enkulu kakhulu. Usuku lapho umndeni owawuhlukene khona iminyaka eminingi wawuzophinde uhlangane. USibusiso wabiza uNokuthula eceleni. Ngicela sikhulume. uNokuthula wayesaba. Ukhasukile. Cha. Ngiyazi ukuthi konke lokhu kuningi. Kuningi kakhulu. USibusiso wabheka u-Ayanda owayehleli noMandlovu. Bengicabanga ukuthi namuhla sizoba nomshado wethu. uNokuthula wathula. Manje sengibona ukuthi kukhona umuntu obekufanele abe yingxenye yempilo yakho kudala. Wabamba isandla sakhe. Angifuni ukukwenza ukhethe phakathi kwami naye. uNokuthula waqala ukukhala. Ngiyakwesaba ukuthi uzohamba. Angiyindawo. Ngemuva kwakho konke lokhu. Ngemuva kwakho konke lokhu. Kungani? Ngoba ngiyakuthanda. uNokuthula wambheka. Futhi u-Ayanda. Uma eyindodakazi yakho, kusho ukuthi uzoba yingxenye yomndeni wethu. uNokuthula wakhala kakhulu. USibusiso wamanga. Akumele sisheshe, kusho yena. Kodwa akumele futhi sibalekele iqiniso. Ngaleso sikhathi uMthokozisi wayemi kude ebabuka. uZanele waya kuye. Uyayibona? Yini? Lokho obukade ukwesaba. uMthokozisi wabheka uNokuthula noSibusiso. Yebo. Wawesaba ukuthi uzomthatha. Cha. Pho. Bengisaba ukuthi uzocabanga ukuthi ngize ukuzophazamisa. uZanele wamamatheka. Awuzange? uMthokozisi wakhihla umoya. Ngifuna ukuya. uZanele wambamba ngesandla. Uyaphi? Ngibuyela eThekwini. Ngaphambi komshado. Yebo. Kungani? Ngoba manje useyitholile into ebiyidinga. uZanele wambuka isikhathi eside. Uqinisekile? Yebo. Kodwa ngaphambi kokuba bahambe, u-Ayanda wasondela. Baba Mthokozisi. uMthokozisi waphenduka. Yebo. Ngifuna ukwazi into. Buza. Kungani ungibiza ngokuthi ngiyindodakazi yakho uma ungasiye ubaba wami? uMthokozisi wathula. Wathi, ngoba ngesikhathi ngingazi ukuthi ngingamsiza kanjani umama wakho, wena wawuyisizathu sokuthi ngingayeki. U-Ayanda wambamba. Kodwa uMthokozisi wayesazi ukuthi kwakukhona enye into okwakumele ayenze. Kwakumele amnike into ayeyigcine iminyaka enga-20. uMthokozisi waya emotweni yakhe. Wabuya ephethe ibhokisi elincane. Walinika u-Ayanda. Leli elakho. U-Ayanda walibuka.
Lini? Yizinto ezimbalwa engazigcina kusukela ngosuku owazalwa ngalo. UNokuthula wasondela. U-Ayanda wavula ibhokisi. Kwakukhona ingubo encane yomntwana, isithombe nencwadi. U-Ayanda wabamba isithombe. KwakunguNokuthula esemncane, ephethe ingane. Wayesemncane kakhulu. Wakhala. Yimina. Umthokozisi wavuma. Yimina owathatha lesi sithombe. UNokuthula wayesekhala naye. U-Ayanda wabheka incwadi. Ngiyakwazi ukuyifunda. Yakho. Wayivula. Kwakubhalwe ngesandla sikaNokuthula. Wayengakhumbuli ukuthi wayeyibhalile. Kwakuwumlayezo omfushane ayewubhale ngesikhathi esesibhedlela. Angazi ukuthi ikusasa lakho lizoba njani, kodwa ngithandazela ukuthi ukhule wazi ukuthi umama wakho wayekuthanda. U-Ayanda waphakamisa amehlo. Wawuyibhala le? UNokuthula wavuma. Yebo. Kungani unganginiki? Bengingazi ukuthi ngizokuthola. U-Ayanda wamanga. Kwakungokuqala. UNokuthula wambamba ngamandla. Ngiyaxolisa. Ungaxolisi njalo. Ngani? Ngoba nami ngifuna siqale. UNokuthula wamamatheka. Siqale? Yebo. Njengomama nendodakazi. Yebo. Bonke ababekhona bathula. Ngisho noMasibiya wakhala. uZanele waphendukela eceleni esula izinyembezi. uSibusiso wamamatheka. Kodwa umthokozisi wayengakhululekile. U-Ayanda wabona. Baba Mthokozisi. Yebo. Ukhona yini enye into ongitshelanga yona? Umthokozisi wathula. UNokuthula naye wambheka. Wabe esethi. Yebo. Yini? Imali engayibekela wena. U-Ayanda wamangala. Imali? Yebo. Kungani? Ukuze uma usumdala ube nethuba lokukhetha impilo oyifunayo. uSibusiso wabuza. Kungakanani? Umthokozisi wanikina ikhanda. Akubalulekile ukuthi kungakanani. Kodwa uBhekizizwe wathi. Kubalulekile ngoba le mali yayingeyona nje imali yokonga. Wonke umuntu waphenduka. Yayiyingxenye yohlelo olukhulu. Luphi uhlelo? Kubuza uNokuthula. uBhekizizwe wabheka umthokozisi. Umthokozisi wavala amehlo. Ngangingafuni ukuthi le ngxenye iphume. Kwase kuqala ukuhwalala. Izivakashi zasezifika. Indawo yomshado yayigcwele abantu. Kodwa ngaphakathi endlini, abantu abambalwa babemi bezama ukuqonda ukuthi umthokozisi wayesho ukuthini. uNokuthula wabuza. Luphi uhlelo? Umthokozisi wabheka uSibusiso. Ngicela ngikhulume nawe kuqala. uSibusiso wavuma. Baphuma ngaphandle. Umthokozisi wathi. Ngaphambi kokuba ngihambe eminyakeni edlule, ngangihlele ukwakha ibhizinisi noNokuthula. uSibusiso walalela. Ngangingafuni nje ukuba yisoka lakhe. Ngangifuna sakhe impilo. Pho kwenzekani? Ngemva kokuhamba kwami, ngabona ukuthi impilo yakhe kufanele iqhubeke. Ngakho ngathenga indawo encane eMgungundlovu. Yenzani? Yayizoba indawo yokuqala yebhizinisi lakhe. uSibusiso wamangala. Usayiphethe? Yebo. Kungani? Ngoba ngangingazi ukuthi ngelinye ilanga uzodinga yona. uSibusiso wathula. Umthokozisi wamnika ifayela. Manje ngifuna uyithathe. Cha. Akuyona eyami. Kungani uyinika mina? Ngoba wena ungumyeni wakhe. uSibusiso wabheka ifayela. Angikafiki lapho. Yilokho engikuthandayo ngawe. Usho ukuthini? Awubheki imali kuqala.
Umthokozisi wamamatheka. Ngifuna ukuthi le ndawo ibe yisiqalo esisha senu. uSibusiso wathi, uma unokuthula engayifuni ngeke siyithathe. Ngiyavuma. Babuyela endlini. uNokuthula wayelindile. Kwenzekani? uSibusiso wambheka. Umthokozisi unento afuna ukuyinika wena. uNokuthula wabheka umthokozisi. Yini? Wamnika ifayela. Walivula. Wabona idokhumenti yendawo. Amehlo akhe agcwala izinyembezi. Uyigcine yonke le minyaka? Yebo. Kungani? Umthokozisi wamamatheka. Ngoba noma ngangingasakwazi ukuba yingxenye empilo yakho, ngangifuna okuthile kimi kukusize. uNokuthula wamanga. Kodwa kwakungesona isenzo sothando lwakudala. Kwakukubonga. Ngiyabonga. Umthokozisi wavuma ngekhanda. Manje usungaqhubeka. Ngaleso sikhathi kwangena umuntu owayesanda kufika. Wayengumuntu omdala ephethe induku. uNokuthula wambona. Ubuso bakhe bashintsha. Dubeke. Indoda yema. Ngicela ningixolele. Wonke umuntu wathula. Indoda yabheka umthokozisi. Ngize ngoba sekuyisikhathi sokukhuluma iqiniso. Futhi lokho eyayizokusho kwakuzophendula umbuzo owawuhlupha uNokuthula iminyaka engaphezu kwama-20. Dube wema phambi kwabo bonke abantu. Wayesemdala manje, ehamba kancane, kodwa amehlo akhe ayesakhombisa ukuthi wayephethe iminyaka eminingi yezimfihlo. uNokuthula wambuka. Wenzani lapha? Dube wakhokha umoya. Ngize ukuzocela uxolo. Uxolo lwalokho. Wabheka umthokozisi. Konke. Umthokozisi wathula. Dube waqhubeka. Ngangifuna imali kababa wakho. Ngangikholwa ukuthi uma ibhizinisi liwa, ngizolahlekelwa yikho konke engangikutshale. uBhekizizwe wathi. Waze wasabisa umthokozisi. Yebo. uNokuthula wabamba isifuba. Kungani? Ngoba ngangicabanga ukuthi imali iyona nto ebaluleke kakhulu. Futhi manje. Dube wabheka phansi. Manje sengiyazi ukuthi imali ingabuya. Kodwa isikhathi asibuyi. Kwakuthule. Dube wabheka uNokuthula. Ngakutshela ukuthi umthokozisi ukushiyile ngoba wayengasakuthandi. uNokuthula wakhala. Kungani? Ngoba ngangifuna ahambe. Wayengumuntu oyedwa owayengangimela. Uma ehlala wayezongiphazamisa. Umthokozisi wathi. Wangitshela ukuthi uzokulimaza. Yebo. uNokuthula waphenduka kumthokozisi. Kungani ungazange ungitshele? Ngoba ngangicabanga ukuthi ukungizonda kwakuzoba lula kunokubeka impilo yakho engozini. Dube wathula. Ngiyazisola. uBhekizizwe wathi. Uxolo alukwazi ukubuyisa iminyaka. Ngiyazi. uNokuthula wabheka indoda endala. Ngikuzwile. Dube wamangala. Uyangixolela. uNokuthula wathatha umoya. Angikwazi ukusula okwenzeka. Kodwa angifuni ukuphila ngentukuthelo. Dube wakhala. Ngiyabonga. Kodwa umthokozisi wayesabukeka ebuhlungu. uNokuthula wabamba isandla sakhe. Sekwanele. Umthokozisi wamubheka. Usho ukuthini? Sekwanele ukuzisola ngalokho owawungenawo amandla okukushintsha. Ngaleso sikhathi uSibusiso wasondela. Manje ake sigubhe umshado. Kodwa uNokuthula wambheka. Ngabe sisakwazi? uSibusiso wamamatheka. Ngemuva kwakho konke lokhu? Yebo.
Manje sengifuna siwugubhe kakhulu. Kwakungasafani nomshado owawuhlelwe uNokuthula. Kwakukhona izinyembezi eziningi kunalokho ayekulindele. Kodwa kwakukhona nenjabulo. U-Ayanda wayehleli noMasibiya eduze komama wakhe. uSibusiso wayemi phambi kwabantu. uNokuthula wahamba kancane eza kuye. Kodwa ngaphambi kokuba afike wema. Wabheka uMthokozisi. Wayehleli noZanele. uZanele wambuka wamamatheka. uMthokozisi wavuma ngekhanda. Kwakungekho isikhwele. Kwakungekho ukuncintisana. Kwakukhona ukuqonda. uNokuthula waqhubeka waya kuSibusiso. uSibusiso wambamba ngesandla. Usulungile. Manje sengilungile. Ngisho nangakho konke okwenzekile. Yebo. Kungani? uNokuthula wabheka u-Ayanda. Ngoba namuhla angisashadi ngifihla okwedlule. uSibusiso wamamatheka. Pho ushada kanjani? Ngineqiniso. Umcimbi waqhubeka. Kwakungekho amazwi amaningi. uSibusiso wathi, ngiyathembisa ukuthi ngeke ngikuphoqe ukuthi ukhohlwe okwedlule. Ngizokusiza wakhe ikusasa. uNokuthula waphendula, ngiyathembisa ukuthi ngeke ngikufihle izinto ngenxa yokwesaba. Abantu bashaya izandla. uMandlovu wayekhala. uBhekizizwe wayemamatheka. uZanele wayebambe isandla sikaMthokozisi. u-Ayanda wayebuka uNokuthula. Ngemuva komcimbi u-Ayanda wasondela kuye. Ngabe manje sengingakubiza ngomama? uNokuthula wakhala. Uma ufuna. Ngifuna. Mam. Lelo gama lamphula ngokuphelele. uNokuthula wamgona. Ngikulahlekele iminyaka eminingi. u-Ayanda wathi. Kodwa manje sesinayo eminingi phambi kwethu. uNokuthula wamamatheka. Yebo. uSibusiso wema eduze kwabo. Futhi asisoze sayichitha. Kodwa u-Ayanda wayesaphethe incwadi endala. Wayesafuna ukwazi ukuthi kungani uMthokozisi ayegcine yonke into iminyaka enga-20. Waya kuye. Baba Mthokozisi. Yebo. Ngiyabonga. Ngani? Ngoba noma wawungeyena ubaba wami, wawungilahle. uMthokozisi wamamatheka. Angikwazanga. Kungani? Ngoba ngake ngathembisa umama wakho ukuthi ngizokwenza konke engingakwenza ukuze uphephe. u-Ayanda wamanga. Kodwa leyo kwakungeyona isiphetho. Kwakuyisiqalo somndeni omusha. Ezinsukwini ezimbalwa kamuva, uNokuthula, uSibusiso no-Ayanda bahlangana ukuze bakhulume ngemali uMthokozisi ayeyibeke eceleni. uNokuthula wayesaqinile. Angifuni ukuyithatha yonke. uSibusiso wathi. Kungani? Ngoba akusiyo imali engiyisebenzele. u-Ayanda wathi. uMthokozisi wayibekela mina. uNokuthula wamamatheka. Yebo. u-Ayanda wathi. Pho masiyisebenzise ngendlela ezosiza nabanye. uSibusiso wambheka. Ucabanga ukuthi kufanele senzeni? Ngifuna ukufunda. uNokuthula wamangala. Yini? Ezezimali. uSibusiso wamamatheka. Kungani? Ngoba ngifuna ukuqonda ukuthi imali ingasiza kanjani umuntu, hayi ukumlawula. uNokuthula wambamba ngesandla. Ngiyakusekela. Base behlela ukuthi ingxenye yemali isetshenziselwe imfundo ka-Ayanda, enye ingxenye isungule ibhizinisi elincane, bese enye isetshenziselwe ukusiza abanye abantu abangenazo izindlela zokufunda. uMthokozisi wayezwa konke. Anidingi ukwenza lokhu ngenxa yami, kusho yena. uNokuthula wathi. Asikwenzi ngenxa yakho kuphela. Pho. Senze ngenxa yokuthi ubuhlungu bethu bungaba yisibusiso komunye umuntu.
UZanele wamamatheka. Yilokho engangifuna ukukuzwa. UMthokozisi wabuka uNokuthula. Ushintshe kakhulu. Nawe. Ngabe lokho kuhle? uNokuthula wahleka. Yebo. Baqala ibhizinisi elincane elaligxile ekusizeni abantu abasha ukuthi bafunde ngokuphatha imali, ukonga, nokwakha ikusasa. U-Ayanda waba yingxenye yalo. uSibusiso waba ngumuntu owayephethe izinhlelo. uNokuthula wayephethe abantu. Futhi uMthokozisi wayesiza lapho kudingeka khona. Ngokokuqala abantu ababekade behlukene ngenxa yemali base besebenzisa imali ukwakha izimpilo. Kodwa uNokuthula wayesafuna ukwazi into eyodwa. Wayefuna ukwazi ukuthi uMthokozisi wayekade ezizwa kanjani ngosuku ahamba ngalo. Ngakho wamcela ukuba bahlangane bodwa. Isigcawu 24, ingxoxo yokugcina phakathi kwabo. Bahlala ebhentshini elingaphandle komuzi. uNokuthula wathi, "Ngifuna ukukubuza into engakaze ingiphume engqondweni." "Buza." "Ngosuku owahamba ngalo, wakhala." uMthokozisi wamamatheka kabuhlungu. "Ngakhala." "Wangicabanga yonke indlela." "Wazisola." "Ngaso sonke isikhathi." "Pho kungani ungabuyanga?" "Ngoba ngangisaba." "Wawesaba bani?" "Wawesaba ukuthi uzongixolela." uNokuthula wamangala. "Kungani?" "Ngoba uma ungixolela, ngangizofuna ukuhlala. Kodwa ngangazi ukuthi uma ngihlala, ngangingase ngikubeke engozini." uNokuthula wathula. "Ngikuzondile. Ngiyazi. Ngake ngacabanga ukuthi ungikhohlwe." "Angizange. Ngake ngafuna ukufuna." "Ngiyazi." "Wakwazi kanjani?" "Ubhekizizwe wangitshela." uNokuthula wahleka kancane. "Ngakho ubhuti wayesazi konke?" "Yebo." "Wayengumuntu omubi ngempela." Bobabili bahleka. Kwakungokuqala behleka ngezinto ezazake zabaphula. uNokuthula wathi, "Ngiyajabula ukuthi wafika nomkakho." uMthokozisi wamangala. "Kungani?" "Ngoba uma ubufike wedwa, mhlawumbe ngabe ngisadidekile." uMthokozisi wamamatheka. "UZanele ungumuntu omuhle." "Ngiyazi. Ungivumele ngize lapha." "Ngiyambonga." Bahlala bathule. uNokuthula wathi, "Ngabe usajabula?" "Yebo." "Ngempela?" "Yebo." "Kungani?" "Ngoba ekugcineni ngikubonile uphila impilo engangifisela yona." uNokuthula wasula izinyembezi. "Nawe kufanele uphile eyakho." "Ngiyazama." "Zanele uyakuthanda." "Ngiyazi." "Ngakho ungamphathi kabi." uMthokozisi wahleka. "Ngizozama." uNokuthula waphakamisa isandla. "Cha. Ungazami." "Kwenze." Bobabili bahleka. Kwakungekho uthando olwalufuna ukubuyela emuva. Kwakukhona uthando olwalusuguquke lwaba inhlonipho. Futhi lapho behlukana, uNokuthula wathi, "Ngiyabonga ngokungishiya ukuze ungivikele." uMthokozisi wamamatheka. "Ngiyabonga ngokungizonda kuze kube iqiniso likuthola." Kwase kudlule izinyanga ezimbalwa. Impilo kaNokuthula yayisishintshe ngokuphelele. Wayesenomyeni ayemthanda. Wayesethole indodakazi yakhe. Wayesexolisile kumama wakhe. Wayesebuyisene noMthokozisi ngendlela eyayingadingi ukubuyela othandweni. Futhi u-Ayanda wayeseyingxenye yomndeni. Ngelinye ilanga, wonke umuntu wahlangana ekhaya. uMthokozisi noZanele bafika. uBhekizizwe wayekhona. uMandlovu wayepheka. uSibusiso wayelungisa itafula. u-Ayanda wayehleka nabanye abantu. uNokuthula wabuka wonke umuntu. Wabe esethi,
Ngifuna ukusho into. Bonke bathula. Ngake ngacabanga ukuthi usuku engathola ngalo umthokozisi luzoba usuku engizolahlekelwa ngalo uSibusiso. uSibusiso wamamatheka. Kodwa kwenzeka okuphambene. Wabheka u-Ayanda. Ngathola indodakazi. Wabheka uZanele. Ngathola udadewethu. uZanele wahleka. Wabheka umthokozisi. Ngathola umuntu engangingakaze ngimqonde kahle. Umthokozisi wavuma ngekhanda. uNokuthula wabe esebheka uMandlovu. Ngathola nomama engangingamqondi. uMandlovu wakhala. Futhi ngathola ukuthi imfihlo ayivikeli umuntu njalo. Kwakuthule. Kwaba isikhathi eside sicabanga ukuthi sifihla iqiniso ukuze sivikele umuntu. Kodwa iqiniso uma selifikile, lidinga abantu abanesibindi sokulibhekana nalo. uSibusiso wathi, futhi uthando lweqiniso alukwesabi okwedlule. uNokuthula wamamatheka. Yebo. U-Ayanda wasondela kubo. Ngabe singathatha isithombe? Bonke bahleka. Bema ndawonye. Umthokozisi wema eduze kukaZanele. uNokuthula wema noSibusiso. U-Ayanda wema phakathi kwabo. uBhekizizwe noMandlovu babemi ngemuva. Isithombe sathathwa. Kwakungesona nje isithombe somndeni. Kwakuyisithombe sabantu ababeke baphila iminyaka eminingi behlukene ngenxa yemfihlo eyodwa. Kodwa ekugcineni baxolelana. Baqhubeka. Futhi uNokuthula wafunda into ayengasoze ayikhohlwa. Kwesinye isikhathi umuntu ofika emshadweni wakho ephethe umkakhe akazile ukuzophazamisa impilo yakho. Angase eze ukuzokubuyisela ingxenye yempilo owawungazi ukuthi wayilahleka. Futhi lelo kwakuyiqiniso elenza uNokuthula akhale ngosuku lwakhe lomshado. Hayi ngoba wayesafuna isoka lakhe langaphambili. Kodwa ngoba ekugcineni wayeseyitholile impendulo yombuzo owawumhlupha iminyaka engaphezu kwama-20. Kungani wangishiya? Impendulo yayilula kodwa yabiza iminyaka eminingi. Angizange ngikushiye ngoba ngangiyekile ukukuthanda. Ngahamba ngoba ngangifuna uphile. Kwase kudlule iminyaka emithathu kusukela ngosuku lomshado kaNokuthula noSibusiso. Izinto zase zishintshe kakhulu. Ibhizinisi labo laselikhule. U-Ayanda wayeseqedile izifundo zakhe futhi wayesebenza nabo. Wayesiza abantu abasha ukuthi bafunde ngokonga, ukutshala imali nokwakha ikusasa elizinzile. uNokuthula wayezibuka zonke lezi zinto ngezinye izikhathi angakholwa. Kwakukhona isikhathi lapho ayecabanga ukuthi impilo yakhe yayiphele lapho umthokozisi ehamba. Manje wayebona ukuthi impilo yayingakapheli. Yayisanda kuqala. Ngelinye ilanga u-Ayanda wafika ekhaya ephethe imvilopho. Mam. uNokuthula waphenduka. Yebo. Ngikutholele into. Yini? U-Ayanda wamnika imvilopho. uNokuthula wayivula. Kwakuyincwadi yokwamukelwa kwakhe esifundweni esiphezulu sezezimali. Wakhala ngenjabulo. Ngiyaziqhenya ngawe. U-Ayanda wamanga. Ngifuna ukutshela ukuthi ngizokhokha ingxenye ezifundo zami ngemali engiyitholile ebhizinisini. Cha, leyo mali uyigcine. Kungani? Ngoba umthokozisi wayengafuni nje ukuthi uthole imali. Wayefuna ukuthi ufunde ukuyisebenzisa. U-Ayanda wamamatheka. Ngifunde kuwe. Cha, kusho uNokuthula. Nami ngifunde kuwe. Ngaleso sikhathi kwafika uSibusiso. Wayephethe izimbali. Ngabe kukhona engikuphuthele? U-Ayanda wathi. Ngiyamukelwe. uSibusiso wamanga. Ngiyaziqhenya ngawe. uNokuthula wabuka bobabili. Kwakuyisithombe ayengakaze asiphuphe. Umndeni wakhe. Indodakazi yakhe. Umyeni wakhe.
Konke ayekucabanga ukuthi kwalahleka sekubuye ngendlela engcono. Kodwa ngalobo busuku, uNokuthula wathola ucingo oluvela kumthokozisi. Ngifuna ukukutshela into. Yini? UZanele ukhulelwe. uNokuthula wakhala ngenjabulo. Ngempela? Yebo. Ngiyajabula ngawe. Umthokozisi wahleka. Manje sengiyazi ukuthi kungani wangimema ngalolo suku. Kungani? Ngoba mhlawumbe uNkulunkulu wayefuna sonke sithole umndeni esasingawazi. uNokuthula wathula. Wayengazi ukuthi amazwi alula kangaka ayengamthinta. Ezinyangeni ezimbalwa kamuva, uZanele wabeletha ingane. Umthokozisi noZanele babiza uNokuthula noSibusiso ukuthi bazobabona. Lapho uNokuthula efika, uZanele wamnika ingane. Yibambe. uNokuthula wayesaba. Ngiyesaba. uZanele wahleka. Usungumama. Uyakwazi. uNokuthula wathatha ingane. Wayibuka. Izandla zakhe zaqala ukuthuthumela. Umthokozisi wayemi eduze. Ubukeka kahle. uNokuthula wamamatheka. Ngabe ngiyisalukazi manje. uZanele wahleka. Cha. uSibusiso wathi. Akekho ozophikisana nawe namuhla. Bonke bahleka. uAyanda naye wayekhona. Wabuka ingane. Ngifuna ukuba yizelamani. Umthokozisi wathi. Usuvele ungudadewabo. uAyanda wambheka. Ngempela? Yebo. uNokuthula wabheka umthokozisi. Kwakuyisikhathi esingajwayelekile. Umuntu owake waba yisoka lakhe wayesebambe ingane yakhe. Yena wayebambe ingane yakhe. Kwakungekho ubuhlungu. Kwakungekho ukuncintisana. Kwakukhona umndeni owawusukhulile ngaphezu kokwake kwenzeka. Ngemuva kwalokho, umthokozisi wanika uNokuthula ibhokisi elincane. Yini lena? Ngifuna uyigcine. uNokuthula wayivula. Kwakukhona indandatho endala. Wayibona ngokushesha. Le indandatho engangicabanga ukuthi yalahleka. Yayigcinwe yimina. uNokuthula wamangala. Kungani? Ngoba ngangingakwazi ukuyilahla. uSibusiso wabona indandatho. Umthokozisi wathi. Ungesabi. Angikunikeli yona ukuze ubuyele emuva. uNokuthula wahleka. Ngiyazi. Ngifuna uyigcine njengobufakazi bokuthi impilo yakho yakwazi ukunqoba into eyake yakuphula. uNokuthula wayibamba. Wabe esethi. Ngizoyigcina. Kodwa uAyanda wayebuza. Kungani ungayigqoki? uNokuthula wamamatheka. Ngoba kunezinye izindandatho ezimele ikusasa. Wabheka uSibusiso. uSibusiso wamamatheka. uAyanda waqonda. Ngiyabona. Ngemva kwesikhathi uNokuthula wathola ucingo oluvela Dube. Wayengasakwazi ukuhamba kahle. Wayefuna ukumbona. uNokuthula wavuma. Waya kuye noSibusiso. Bamthola ehleli egcekeni lakhe. Wayebukeka ekhathele. Ngiyabonga ngokufika. uNokuthula wahlala phansi. Unjani? Angikhalazi. Wabheka uSibusiso. Wena kumele ube umuntu omuhle. uSibusiso wamamatheka. Ngiyazama. Dube waphendukela kuNokuthula. Ngifuna ukukubuza into. Yebo. Usangizonda. uNokuthula wathula. Cha. Kungani? Ngoba sengichithe isikhathi esiningi ngiphila ngaphandle kwentukuthelo. Dube wavala amehlo. Ngiyabonga. Ungangibongi. Ngani? Ngoba mina nami ngathola into engangingazi ukuthi ngiyidinga. Yini?
Ukuxolela. Dube wakhala. Ngaphambi kokuba ngihambe, kukhona into engifuna uyithathe. Wamnika ifayela. UNokuthula walivula. Kwakukhona amaphepha ebhizinisi likayise. Kungani unginika lokhu? Ngoba lezi zinto kwakufanele zibe ezomndeni wakho kudala. UNokuthula wabheka uSibusiso. Kwakukhona ubufakazi bokuthi Dube wayeke wathatha ezinye izimpahla zebhizinisi ngaphandle kwemvume. Kodwa manje wayezibuyisa. Ngabe lokhu kusho ukuthi yebo. Ngingathanda ukuthi umndeni wakho ubuyise lokho okwakungowawo. UNokuthula akazange ajabule ngenxa yempahla. Wayejabule ngoba indaba eyayiqale ngemali yayigcine ngokubuyisa isithunzi somndeni. Wabamba isandla Dube. Ngiyakuxolela. Ngiyabonga. Futhi ngiyethemba nawe uyazixolela. Dube wabheka phansi. Angazi noma ngingakwazi. UNokuthula wamamatheka. Qala. Ngalelo langa, UNokuthula wahamba nomuzwa wokuthi mhlawumbe ezinye izilonda azidingi ukuphindisela. Zidinga nje umuntu ozimisele ukuvala isahluko. Eminyakeni emine emva komshado, UNokuthula wathola incwadi yokugcina. Yayivela kumthokozisi. Wayengayivuli ekuqaleni. Wathi uma eseyivula, wabona ukuthi yayibhalwe eminyakeni eminingi edlule, kodwa yayigcinwe kuze kube yileso sikhathi. Yayithi, Nokuthula, uma ufunda lokhu, kusho ukuthi sengiqinisekile ukuthi impilo yakho iphephile. Ngangingazi ukuthi ngiyoke ngibe nethuba lokukutshela lokhu. Ngangingafuni ukuba yindoda oyichitha impilo uyilindile. Ngangifuna ube nempilo engcono kunaleyo engangikwazi ukukunika yona. Uma usushadile, ngicela uthande lowo muntu ngenhliziyo yonke. Uma unabantwana, babambe. Uma unomsebenzi, wakhe. Uma uthola injabulo, ungazizwa unecala ngayo. Futhi uma ngelinye ilanga ungikhumbuli njengomuntu owakushiya. Ngikhumbule njengomuntu owake wakuthanda, kodwa wathatha isinqumo esibuhlungu ukuze akuvikele. Ngiyethemba ukuthi uzoxolela ubuwula bami bokucabanga ukuthi kufanele ngithwale konke ngedwa. Futhi ngaphezu kwakho konke, ngifuna wazi ukuthi angikaze ngizisole ngokukuthanda. UNokuthula wayesekhala. uSibusiso wahlala eceleni kwakhe. Incwadi kaMthokozisi. Yebo. Ufuna ukuyifunda kimi? UNokuthula wamnika. uSibusiso wayifunda. Wathula isikhathi eside. Uyazi ukuthi yini engiyithandayo ngalokhu? Yini? Akakuceli ukuthi ubuyele kuye. Cha. Ukucela ukuthi uphile. UNokuthula wamamatheka phakathi kwezinyembezi. Yingakho ngingamthukutheleli. uSibusiso wamgona. Manje usukhululekile. UNokuthula wabheka ngaphandle. Wayecabanga ngentombazane eyayilahlekile. Isoka elalihambile. Umshado owawusengozini. Imfihlo eyayifihlwe iminyaka. Futhi manje konke kwasekuguqukile. Kwakungelona nje udaba lothando. Kwakuyindaba yokuthi abantu bangaphuka kanjani ngenxa yokuthula, kodwa baphinde bakhe impilo lapho bekhetha iqiniso, ukuxolela nokuthandana ngendlela efanele. Ngakusasa, uNokuthula wafaka lencwadi ebhokisini elaliphethe ezinye izinkumbulo. Wabhala ngaphandle. Okudlule kwangifundisa. Akusangibusi. Ngemva kweminyaka eminingi, uNokuthula noSibusiso bahlela umcimbi omncane ekhaya. Kwakukhona u-Ayanda, uMandlovu, uBhekizizwe, uMthokozisi, uZanele, nezingane zabo. Bonke babehlezi etafuleni elilodwa. Kwakungekho muntu owayengacabanga ukuthi laba bantu bangake babe nomlando onzima kangaka. uNokuthula wasukuma. Ngifuna ukubonga wonke umuntu. Bonke bambuka. Ngolunye usuku, ngaphambi komshado wami,
ngakhala ngoba ngamema isoka lami langaphambili elafika nomkakhe. Bonke bahleka kancane. Kodwa ngangingazi ukuthi kungani ngakhala. Wabheka uMthokozisi. Ngangingakhali ngoba ngangisafuna yena. Wabheka uSibusiso. Ngangingakhali ngoba ngangisaba ukushada. Wabheka u-Ayanda. Ngakhala ngoba ngangisazothola indodakazi yami. U-Ayanda wamamatheka. UNokuthula waqhubeka. Ngakhala ngoba ngangisazothola iqiniso. Wabheka uMandlovu. Ngangingazi ukuthi umama wayethwele imfihlo enzima kangaka. Wabheka uBhekizizwe. Ngangingazi ukuthi ubhuti wayeyigcine iminyaka eminingi. Wabheka uZanele. Ngangingazi ukuthi owesifazane engangicabanga ukuthi uzoba isitha sami wayezoba umuntu engimhlonipha kakhulu. uZanele wasula izinyembezi. Ekugcineni wabheka uMthokozisi. Futhi ngangingazi ukuthi umuntu engangicabanga ukuthi wangilahla wayengisindisa. uMthokozisi wamamatheka. UNokuthula wabe esebheka uSibusiso. Futhi ngangingazi ukuthi indoda engangizoshada nayo yayizokwazi ukwamukela yonke le ndaba ngaphandle kokungibalekela. uSibusiso wasukuma wamanga. Ngoba uthando alubaleki uma iqiniso lifika. Bonke bashaya izandla. U-Ayanda wasondela kuNokuthula. Mam. Yebo. Ngabe usakhumbula usuku engafika ngalo? uNokuthula wamamatheka. Angisoze ngalukhohlwa. Kungani? Ngoba yilolo suku engathola ngalo ukuthi ezinye izipho zifika sekudlule isikhathi. U-Ayanda wamanga. Kwakukhona izinyembezi. Kodwa kwakungezona izinyembezi zobuhlungu. Kwakuyizinyembezi zokubonga. uMthokozisi wabheka uZanele. uZanele wabamba isandla sakhe. uSibusiso wabheka uNokuthula. uNokuthula wabheka u-Ayanda. Bonke babengase babe nomlando ohlukene. Kodwa manje babenetafula elilodwa. Ngalobo busuku uNokuthula waya egumbini lakhe. Wakhipha indandatho endala ayeyigcinile. Wayibeka ebhokisini. Eduze kwayo kwakukhona incwadi kaMthokozisi, isithombe sika-Ayanda esengumntwana, nezithombe zomshado wakhe noSibusiso. Wavala ibhokisi. Wabe esethi kancane, manje sengiyakuqonda. Wabheka isithombe somndeni wakhe. Akusibo bonke abantu abangena empilweni yakho ukuze bahlale. Abanye beza ukuze bakufundise. Abanye beza ukuze bakusize. Abanye beza ukuze bakubuyisele lokho owawucabanga ukuthi kulahlekile. Futhi abanye beza ukuze bakukhombise ukuthi uthando lweqiniso aluhlali lubukeka ngendlela obuyilindele ngayo. Wavala ibhokisi. Waya embhedeni. Ngaphandle uSibusiso wayelinde. Uqedile? Yebo. Usulungile ukulala? uNokuthula wamamatheka. Manje sengilungile. Wamvala izibane. Futhi ngalobo busuku, okokuqala nga empilweni yakhe, uNokuthula walala engasenawo umbuzo owawumlandela iminyaka engaphezu kwama-20. Wayengasabuzi ukuthi kungani uMthokozisi amshiya. Wayesazi. Wayengasabuzi ukuthi indodakazi yakhe ikuphi. Wayesazi. Wayengasabuzi ukuthi impilo yakhe yayizoke iphinde ibe mnandi yini. Wayesazi. Ngoba ekugcineni wafunda ukuthi ngezinye izikhathi impilo iyakuphuca into oyithandayo, hayi ukuze ikujezise, kodwa ukuze ikuholele endaweni lapho uzothola khona into enkulu kunaleyo owawuyilindele. Futhi uNokuthula wayengasoze alukhohlwa usuku lapho umakoti womshado wakhala khona ngemuva kokubona isoka lakhe langaphambili lifika nomkakhe. Ngoba ngalolo suku wayengalahlekelwanga uthando. Wayesanda kuthola umndeni wakhe.